Ngicela sambeni bayaphuma abantu noma nenzani. Sengiyaqeda mina. Uphele lapho sesi. Okay. Manje mina ngizokadela wena i-brush eshoti ngizohlala ekhaya. Ngibona i-brush lokuphuma. Hawa uzolifunelwa yimina yini nolwazi? Phela ngiyabuza. Libheke lapha i-brush. Hayi. Ho, yazi mina niyathanda nje ukuba umuntu ekuseni kuvuka kodwa. Sis, Ya yini isikhuleko kodwa nawe futhi. hawu angizeli ngizokuhlupha ngicela ungiboleke ukhiye. Ngifuna ukuthatha i-Colgate ngale. Ini? I-Colgate iphelile ngale bathroom. Yibo. I-Colgate isiphelile. Mhlawumbe namhlanje akafiki ngisho umhla 25 uzongitshela ukuthi i-Colgate isiphelile. Ngiyayazi bona ukuthi imali i-Colgate esiyaphi. Awuze nayi le, awuze nayi. Hayi umuntu uyahamba ngaphandle. Ayikho phela lento. Yibo. Mana-ke ngiqale ninidle mhlawumbe. Bese niyaxoxa ngayo. Kwenzakalani? Bona iphelile le Colgate minga? Awuzungenzela-ke lokho mina. Awuzungenzela lokho. Iphelile Colgate. Lesi siqobo sakho. Yibo, Mayi. uyayazi wena usekalini esitolo? Oza nommese. Shesha ngilate angazi ukuthi kangangintshela. Yazi noma usungilethele iboss ukuthi sizohlinza inyama yena. Ukuthi kuhlinzwe inkomo. Kulate njengoba uhamba uyiqhenya nje la. Ubona nje Nkosi. Yabona njengoba ulingile ukulinganzela ekhaya. Hayibo, la flash kabili toilet kanti kwenze njani? Lento ngithi ngiyayiflash ngayivuma ukuhamba. Izongayishaya kanjani phela i-turn around ngoba nidla konke nibofela kwasani ngokuqhamuka niyakudla nini? Hayi uyawazi amanzi ukuthi akhokhelwa malini? Ngiyazama ukuthi ngihambe siyaphinde yabuya ngenze njani ngishiye kunje. Izoyeka vele ukushaya i-turn around ngoba phela nidla yonke into nini? Ngishiye kunje le toilet. Angikwazi khiphe ngesandla entshingeni nyama. Tosasha. Ngoba ukhuluma kanjalo ngoba uwazi amanzi ukuthi akhokhelwa malini. Usibile ngasami isikoleni simshiye usisi yedwa la. Sele khuluma. Hamba ngomsiza lo. Lezinto zizusala lana. Mana. Hang. Hayi bebe. Ungathi lona le toilet olishaya ushaya ngami. Ngikukhululela ngokugwema. Awuphuma. Usuleke ukwenza sami. Bese sifaka uhlezi ukumetheza. Ngiyomela imali yami kodwa. Sifaka yini sengayiphumelela lokho. Nanto yaziyo ukhuluma njalo. Ngizopheka. Imawuqala ubhuti ngalesikhathi? Sisengisipheke isiqoqane sengizopheka ukharothi. Habe, ayangisazi. Ishebe embili ngesikhathi esisodwa. Awusho kahle kwakhala nyonini la kwethu. Ayikho into ongayikhulumeli. Wakhala nyoni ngwakhala unyoka. Ishebe embili ngesikhathi esisodwa uyakwazi ukuthi uthumisa malini? Awu mina ngiyadideka. Ishebe imbili kanjani? Ubhontshisi uyini? Awusona ishaba lo? Inyama yini? Awusona ishaba leso? Wedombi, ongithathele le nyama, ubuyisele efrijini. Ungisize nje. Akwazi nokuthi kubiza malini ukudla esitolo. Thatha le nyama ubuyisele efrijini. Ngikhathele kabi nje, ngilambe nokulamba. Idombolo la ekhaya. Ngithola ngayo Yini phela usidla kodwa usiqoqane ezidle mina. Usuthi vele kade uhlezi le ekhaya udla imali yami. Hawu. Nawe mhlazana wasebenza uzoyizwa lento engikhuluma ngayo. Ongangitshela nje lo. Yini phela? Umpuphu udla lo? Amanzi.
Hayi. Awuzuthi ngiyayi. Awuzuthi ngiyayi. Imali yami le uyawazi ushukela ukuthi uyimalini esitolo? Angithi usuzwile ke manje uthi amanzi. Phuza phela amanzi wakho yini inkinga? Ngoba ngizwe into ebengifuna ukuyizwa. Nina ningicabangeli nje, aningicabanga. Awuthathe lokho aqabami la. Khathele. Ungabe ungibuka kanjani mntaba uma ungibuka kanje? Hayibo yini ndaba ungavesana ushaye mina kunokuthi ushaye ifriji lami kabuhlungu kanje? Yebo. Wangibuzela lo ukuthi ifriji limenzeni walibhahaza kabuhlungu uyalazini ukuthi liyimalini kwalona ngoba mase lifa la fridge ngizophinda nihlahlele mina futhi amehlo. Hayi. Yabona nje mina angisakwazi ngisho ukulinda nje ukuthi ngiqede isikole ngihambela kulomuzi ngihambe kulendlu. Hayibo. Hawu kanti nami I can't wait mntaka baba nami ngiye ngiphumule bo. Awu. Hayi. Ngiyabiza ukudla. Hayi kodwa nawe ke. Hayi kodwa wena ngenye indlela. Wenza Konshaka ngalapho. Ungakhiphela ukudina kwakhe kumina. hey bandla. Uphakele mina sengidelile uyena. Silithwele idombolo. Sengicana ngisho ukudla lesiqala izosidla yedwa thina sodisiko. Uphekile tata mntaka maya afana. Uphakele nesikafu ngisozela nje. Hayi. Kwani Uhalekelayo. Bona lo usathukile nje ukuthi kwenzakalani. ayishebani. Idakamizwa. Azana zonke izinto ezenza ngingayikhokhela iDS. Wona lo rubbish ngoba manje angizazi ukuthi nihlaleleni ebusuku. Nihlezi manje nilayithene nogesi angiyazi into enihlalele. Ikhadi lithengwa ngemali. Sawuthwala unzima. Yobani uthwala. Sawuthwala. Awuzuthola nolwazi ngikhuluma. Nje wasesihlini saqeda nendlini ngeke azayisole nje into azokhwaza sikhulumisa ngayo. Ngcono ngoba uyamazi akasweli lutho Hayibo. akabona ngisho intuthwane ehamba phansi Hayibo. umuntu loya ubela abo la ongumile shema. Floor 15. Doors opening. Naze nalunga. Hey, angafana ngani? Mthetho sisilungile. Hayi kahle.
Bangihlekisa. Uhalela uDongiphe imassage. Mina ngiphe wena imassage. Angimazi ukuthi ukhuluma ngani. Hayi mina sisi nkosana ngingakwenzela konke kodwa nje ukuthi ngikota-wotanele inyawo awungashawa yini bebhishi soze Lapho mina ayikho into engakwenzeli yona mntaka. Seqalile. Angikhulumi nawe, ngikhuluma noSibelele. hayi iqalile iyagqilaza ngempela. Ukuthi nokukhuluma nolwazi ngathi wazalela emhlanganweni wena. Wena wakhuluma kushonile. Wadlula. Angikhulumi nokukhuluma nawe, Phela ngikhuluma mina ngikhuluma noSibelele. nobhuti wami uphawulelana. Ngiyadlala. Ngikwenzela ukuthi Awuzengithi ngifuna ukudla ngani. Ngoma. Sefikile engena ngomnyelo. Ngabe water dispense angifake amanzi. Uma sengaze aphuza amanzi ompompi kodwa ifridge line water. Imani-ke kade bekwenziwa la ekhaya. Iy'mpukane nihleza nenza ilutho kodwa umuntu uphebezana ney'mpukane. manje sizozenzani ibukane. Mana ngoba ngithi iy'mpukane ezasemhlabeni nje vele Izibone ziyangena ziyaphuma. zingena noma ikuphi iy'mpukane. Yini enihlalela ekhaya? Oh, Yini sizibone enihlalela? sizinqaki. Sizenze njani? Anginazo enzani wena ikubonayo. Hayi niyakhuba bandla. Hayi yazi yey'nkinga. Nje mpukane nje. Hayi usefika ukusilusisa iy'mpukane manje. Hayi bombile sisi. Nizozelusa ngoba awukho umsebenzi wenu ngiyanondla nidla imali yami yonke ngingena etoilet ngingena. Usiphilile njena endlini. Iy'mpukane ezokwenzani? Ngumzali wenu mina. Yebo umzali. Ngumzali wenu. Wena usebenza sebenza khumuzo nosisi ukhuluma. Hayibo. Ake awukho ngisho nowodwa. Ngithelele inkomishi ayisuke la. Ngikwakwenzela ukudla. Yebo. Uyangiqoba uyibonile. Yes. Wenzani la? Ngiphorishe icathulo. Uma uyipholishile icathulo ekuseni? Hawu. Angisithola ngesikhathi. Uyazibona icathulo ukuthi njani? Icathulo uyiphorisha kanye ngesonto. Ulokhana uyibhuna. Uphinde uyiphorisha futhi ngesonto elilandelayo. Uyakwazi ukuphorisha ukuthi uyimalini? Hayi ke akusazi-ke. Yini ongayazi? Sekuzokhuluma nophorishe futhi. Uyimalini esitolo? Ha? Uyathenga? Uyimalini esitolo? Hayibo. Nina nje nibuza ukuthi aningazi ukuthi ngiyini kunini. Yilokho nje okudlala ngani. Aningiboni inhloko. Uyapheka lapho noma uyaphaka? Ngiyaphaka sisi ngiyeza. Hayibo! Suleko. Yini? Uphuza uju noma uphuza itiye mntaba? Ngiphuze iti. Hayi akwazi. Iphuna eziwu4 ekomishini eyodwa. Hayibo zincane kabi lezi iphuna. Awuyangidakelwa wena. Ekomishini eyodwa iphuna eziwu4 mntaba. La ekhaya alikaze liphela usuku ungakhulunywanga. Nawe mfethu uzongibulala inyongo uzofa. Awusana wakhuluma udoti ke wena. Inyongo kunuka umuntu emosha la. Inyongo kunuka. Iphuna eziwu4. Yabona wena? Letiye leli lika 4 days. Usuluphuzela isonto lonke noma ngakushisa nginandaba nalo. Usuluphuzela isonto lonke wena letiye. Awuzudlala wena lo. Iphuna eziwu4 ekomishini eyodwa. Monday, Tuesday, uSimek,
Wednesday, Thursday, uyozwe liphuzo lesihlanu. Osisi ngisacela ungibele kukhiye ufuna uthatha insipho. Iphelile lokugeza. Awuzena le nsipho ephelile wena. Awubusiphethe ngani? Nansi. Iphelile. Awuqashile la kusabambeke sisi. Ayisabambe kanjani? Yayibona ngithi ukuthi ngiyagezela ngayo, ayisabambe kanjani? Usumgakela wena. Hamba geza. Uze mina netsipho bese ngane startup-e. Okwamanje kanjani manje sesikhuluma. Awuyazi awusazi startup-e khona? Gazi sim card Manani ngidetala ngokutshengisa mina ukuthi ngikhuluma ngani. Nayinzi. Yabo insipho misinga? Kade geza mina manje le nsipho. Umisinga ke ukhulume nami. Okwamanje ngiyahamba ngilate. Ngisaleke nenza lezi zinto zenu. Hayi, umati okuzongivulela leminyango ngilate. Angazi ukuthi uba nokhiyi lana. Awusheshe uyelina ukuzayela nganokulunga impela. Anganokushukela omningi phela unujama manje. Hayibo wesilo. Uyibonile yini le Facebook? Yini le? Sisi. Sithandi. Nolwazi. Yini? Gijima sobhana kusisi. Hayibo. Sisi. Uvela waquleka nje la. No. Uthumisa amanzi gijima. Hayibo. No. Sithandi. Sisi. Yini? Kwenze njani buka? Yini le kadiwa? Yini le kadiwa? Oh. Iplate. No. Hayibo sisi kodwa. Yini ngempela? Yena ziplate uthini manje nesitolo? Sisi. Usukaze ngempela nje ukhahlela ibhakede ngenxa nje yeplate elilodwa elwile. Thola wena mkhulu. Ngikhuluma nawe. Ha. Ulike. Senza kanjani lezi zinto enzenzayo? Usiyingozi abantu. Yafisa mama ubungabuya lapho ukhona uzongilanda la ngihlale ngikhala ma yafisa mama ubungabuya Manje kahle awungixoxele nje le drama engaka ebisikhoza udadewenu lapha ngaphakathi ibimayelana nani? Siselelwe nje endle. Hayibo. Mfethu, yabona lento le iyangidina. Isithanda ukuba serious futhi. Akekho umuntu mfethu ongaqulekisa ukuthi kuwe iplate. Hayibo. Engazi ukuthi mhlambe into iwise ngamabomu. Hayibo. Mfethu umuntu uzalelwe nje endlini la. Ngokuba ubona kahle ke kusabona mfana. Yo. Udadewenu awuyagula futhi usisangana nempela. Ngeplate nje elilodwa sengaze kufa umuntu. Inkosi impela nje cace nje ukuthi kufa umuntu aquleke nje impela ngenxa yeplate elilodwa. And uyabona ukuthi Ayagula lento le udadewenu. isithanda ukuba serious. Uhlanya impela nje yabona ke futhi uyahlanya. I-Colgate. Impukane. Yo. Hayibo. Yabo lento ngiphathisa nekhanda. Hayi. Mina ngiyazi into nje. Hayi yazi wangempela nje. Khona lento ethi zazalwa nabanye siyofa nabanye. Yafisa mama ubungabuya lapho ukhona uzongilanda la ngihlale ngikhala ma Yafisa mama ubungabuya lapho ukhona uzongilanda la ngihlale ngikhala ma
Ngiyafisa mama ubungabuya, ngiyafisa mama ubungabuya lapho khona ma. Uzongilanda la, ngihlale ngikhala ma. Hello, ma. Amakhambi kahle. Cha ma, akekho shonile. Akekho mithi ma. Cha ma, akekho okhulelisile bamncane. Mamncane. Mamncane ngisacela ungilalela bandla. Angani mina ukufonela ngisacela ukulalela ukizwa ukuthi ngifuna ukuthini kuwena. Yebo ma. Mamncane ngisacela nifike la noma mncane. Nike nizongikhulumela nale ngane. Mama yangihlukumeza usiluleko nolwazi. Sengizame konke ma. Yebo ma. Sengifuna ngifike wena nobaba nizokhuluma nabo. Abangizwa mayikhi abangayenzi. Yebo mamncane. Yebo ma, ngabonga kakhulu ma. Yebo. Yebo ma, ungasiphathela amadumbe. Singajabula ma. Ay cha mamncane. Ayikho indawo yey'nkukhu lana, ungasiphatheli. Hayi ma, ay. Ha, iqhude pho cha ma, ungasiphatheli inkukhu. Amadumbe ma. Yebo ngajabula ma, ngiyabonga. Ngizobe nginilindele. Umama sami hlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwe, ngikhaya ngilikhohlwa. Nami mangizamela umndeni wami mama, dala nginethu zamcolo. Umama sami hlanganisa imali yokudla ngeke uzukholwe, ngikhaya ngilikhohlwa. Nami mangizamela umndeni wami mama. Don't know how you learn, but I know that you can teach. When I'm with you, it's the only time I feel peace. Gone from home, never forgot where I'm from. I'll make you proud before you gone. Nothing me now I saw. Lapho ngiyazi uhleli kahle la uhleli khona yena ubheke mina impilo yami uyayibona. Ngiyaphuza ngiyabhema ngenze ezinye izinto engingazazi ngizenje njani mhlawumbe ukube ngakho. How check is status thumbs up? How? Check is status Ngibona ngibalindle kusiluleke. Angiboni. Angiboni. Posteni inkanyamba lapha. No ma, bayenze njengamanje bezonilanda lapha enzansi. Yebo ma. Sanibona? Njani? Yaphila njani? Siyaphila. Anengisiza nemhlaba bezoluka komncane nomncane la enzansi e-15. Ubani? Komncane nomncane enzansi e-15. Imali. Uthe ubaba omncane noma mncane, right? You heard me right now. Yini ndaba mhlawumbe konke? Lolwazi uyafinish. I know, right? Basike asamhlobahlangabeza. Sifuna ukubona ukuthi uDavid wamnqoba kanjani uGoliath. Ayiyo unomsindo leyo nto leyo yenzayo nje ngithiwa sithi.
ezinye